ithi baleka run. Baleka. Amen. Amen. Uma ngabuza omunye ukuthi kubalekwa masuke kwenziwani. Omunye ngabuza ukuthi mfundisi uma umuntu ebaleka kusuke kwenze njani? Ukhona ongangiphendula bazalwane. Mayithi umuntu ubaleka kusuke kwenze njani? Kusukubi. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. I-message yami ithi baleka. Kusuke kubi, kusuke kunengozi. Baleka. Baleka. Awutshela bakhala ukuthi baleka. Baleka. Awusho ukuthi mphefumulo wami baleka. Uma utshela umphefumulo wakho ukuthi mphefumulo wami ukhuluma nawe uqobo, baleka mphefumulo wami. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. So bazalwane abazosinda kulezi insuku abazobaleka nomphefumulo wabo. Ngoba bazalwane sisempini siseyinsukwini zokugcina imimoya iphumile kodwa kudingeka abantu abazobaleka. Hallelujah. Bebaleke nomphefumulo wabo. Akufanele umphefumulo wakho uhambe uhlalisa nomaphi. Funa ukukhumbula ukuthi uhamba nomuntu la. Uhamba nomuntu oya ekuphileni okuphakathi. Ukuphila kwalomuntu ohamba naye kuncike kuwe. Niyezwa bazalwane? Ukuphila kwalento esinawo la ngaphakathi kuncike kuwe mzalwane. Alibonge ivangeli. So mangabe ubaleka nento yakho, ubaleka nefa lakho. Lelifa ukulinda kuncike kuwe. Ukungalidli ukulahlekelwa yifuthi kuncike kuwe. Praise the Lord. Amen. Alibonge ivangeli. So enhlizweni yambazane izile nkulunkulu incwadi kaGenesis chapter 19 angathi ngizothi bazalwane umuntu makabaleke nomphefumulo wakhe. Ngoba nabasamba nje kunomzimba sithwele ingcebo yapha kade ewuphila okuphakade ewuKristu Jesu. Imphefumulo yethu idepende ekutheni thina bazalwane siyabaleka noma siyahamba. Amen bazalwane. Hallelujah. Thank you Lord. Amen. Lapha yana bazalwane ngifisa lana izankulunkulu lapha kuGenesis 19 bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Lithi izankulunkulu bazalwane ngifisa la singene la eselithi kena uverse 11. Verse 12. Verse 12. Hallelujah. Verse 12. Verse 13. Amen bazalwane. Uma sisuka lapho bese siya lapha yana siye ku verse 20. Mamungobese siye ku 20, siye ku 21. Amen bazalwane. Siye ku 22. Hallelujah. Amen bazalwane. Incwadi kaGenesis chapter 19. Yebo. Sizoqala ku verse 12. Yebo. Ayesetha amadoda kuLothi. Nkosi yami. Unobani Nkosi. futhi laphana umkhwenyana namadodana akho namadodakazi akho nabo bonke onabo emzini baphumise kule ndawo. 13. Ngokuba siyakuchitha le ndawo lokhu isikhalo sabo sesisikhule busweni bukaJehova. uJehova usithumile ukuba sichithe. 17. Wathi esebephumisile ngaphandle wathi baleka usinde ungabheki emva kwakho ungemi indawo ethafeni lonke balekela entabeni funa ubhujiswe. Nkosi yami. 20. Yebo. Beka-ke lowo muzi oseduze ukuba ngibalekele kuwo futhi mncane ake ngibalekele khona angithi mncane ukuba umphefumulo wami uphile. Verse 22. 22. Kepha shesha
ngokuba ngingenze lutho ungakafiki khona. Ngalokho umuzi wabizwa ngokuthi iSowane. Verse 26. 26. Kepha umkakhe wabheka emuva kwakhe waba yinsika kaSawuli. Hallelujah. Amen. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Singabakho baba wethu namandla. Wasikhethe emndenini, wasikhethe ehlotsheni. Wamembula uKristu uNkulunkulu wethu namandla onke. Elithi izilakho baba kuyingcebo yakho efihlekile kubantu. Ingcebo engaphenyisiseki. Ngakho ke baba sesikhona ke nalizwi lakho in the name of Jesus. Amen. Amen. Ithi imessage yami namhlanje ithi baleka nomphefumulo wakho. Kunabantu abaphila impilo nje engathini engenayo emergency. Yet bengazazi nokuthi isikhathi sabo singakanani. Kunabantu abaphila bengazi ukuthi bayajahwa. Kunabantu abaphila bengazi ukuthi bayajahwa isitha. Kunabantu abaphila bengazi ukuthi njengoba sebemukela uKristu nje fanele impilo yabo ibaleke. Umzalwane umbona ngendlela aphila ngayo ukuthi lo mzalwane akaboni ukuthi njengoba ephunyuke enkembeni kumele ebaleke engeni. Uma umntwana kaNkulunkulu esindisiwe sumukela uKristu fanele ube nakho engqondweni ukuthi lo mbuso osuke kuwona umbuso wamadimoni, umbuso kaSathane uyalandelwa yixuku zamadimoni. Akufanele uhambe nje sengathi awazi ukuthi kubhekwephi. Siqonde ekhaya usho njalo umhlabeleli, siqonde ekhaya nithini na? Sibaleka nomphefumulo, alibonga igama lenkosi ngoba siyaqonda ukuthi uKristu Jesu ngesikhathi ezofa elenga esiphambanweni wathola usizo olungakanani ukuthi thina sibe nokuphila phakathi. Asihambi bazalwane njengeimpungushe. Asihambi njengonogwaja owela umgwaqo noma imoto eyibona. Kunabantu abangakhathazeki nje ngokuthi akakhuleka akanankinga nje. Akanayo emergency. USathane bemjaha ushesha mbambi. Alibonga ivangeli. Lithi izikaNkulunkulu la iSodoma laselilibi njengoba bazalwane nibuka imithetho ephasiswayo iya ikhuphula ububi khona nje kodwa uphasiswa manje ekuthiwa ibhela bill. Leyo bhela bill isho ukuthi umzali akana control enganeni, igoverning board ayiphume enganeni, uthisha kapho akuhulumeni manje ophethe lengane noma ngabe kuthiwa yenzani la lengane fanele uyifundise konke okubi kwalomhlaba akavunyela umzali ukuthi ethi hayibo eyami ingane ayifundi lokho base kusho uhulumeni ushilo uma uqhubeka wena umphikisi uyoboshwa. Ngizothi bazalwane fanele siqonde ukuthi isikhathi sini lesi. Uma lithi zikaNkulunkulu umlindi isikhathi sini lesi, lithi zikaNkulunkulu bazalwane ulethi kwathiwa lethi ngenxa ukuthi indawo le isigwebo isizochithwa. Ngakho ke unobani lapha? Ngifuna ukutshela bazalwane ukuthi uma usindiswa uNkulunkulu uthembekile, awuthi makini umukela uJesu uNkulunkulu abakini balahle. Ingakho kungafanelanga ukuthi abazali bethu sicabanga ukuthi bayolahlwa ngathi, bayolahlwa ngoba bakholwa. Uma sikhona thina siwuganga. Hallelujah. Lothi unobani lapha? Obani abanye abakhonabo la? uNkulunkulu esindisa wena ufuna uqhubeka endleleni kusindisa umndeni wakini. Akufanele bazame sigwinywe emndeni. Ngani sasibukela uJesu? Mina sengayiyeka lento yokuncethezela bakwethu. Ayiluthi ngishuba miyazi ngoba ngiqonde ekhaya. Fanele mina ngiyime kule ndlela mangabe ukuthi yena uhamba uyaphambonga azabuya aze anamathele kimi, hayi ukuthi kube uyogwinya mina. Alibonga ivangeli. Lithi izikaNkulunkulu bazalwane wayefumene umusa uLothi emehlweni kaNkulunkulu. Lithi izikaNkulunkulu watshelwa kwathiwa baleka, kwathiwa yenze njani? Baleka njengoba umukela
imimoya kade ihlala kuwe iyindlu yakho ngoba imimoya bazalwane abantu njengoba bengamukela into uJesu kunemimoya abahamba nayo khona abanye base bejabule ethi mina nginemimoya engazi ukuthi imimoya izitha uma lithi zaNkulunkulu asibambene nagazi nanyama kodwa sibambene nemimoya bese umzalwane ejatshuliswa ukuthi unemimoya noma kuba kunomuntu onemimoya ejatshuliswa yilokho ujatshuliswa ukuthi umuntu ubaleke izitha sizomhlephula khuleka atibonge ibhangeni uma ngalo baba lona begijima la ingelosi lithi iBhayibheli babona ukuthi uLothi kwenza kancane bababa baphuma naye bagijima naye ngoba uNkulunkulu mayesayithatha idecision uyayithatha uNkulunkulu kwendition akukhathalekile ukuthi abantu bangakanani. Haleluya. Sekuvala baleka sekuvala ngithini baleka nomphefumulo wakho khuleka lo baleka wakho uthini uthi khuleka uthi yenze njani khuleka funda izwi likaNkulunkulu zila ukudla kwesinye isikhathi makufanele uzile ukudla baleka nomphefumulo wakho. Praise the Lord. Lithi zikaNkulunkulu bazalwane wathi bamkhombisa umuzi abazalwane bathi ngena gijima Lothi ngena kulo muzi waphinde futhi wabalisa wathi awulithi angingene kulo muzi lo muzi omncane kanje ngoba siyathanda ukukhala njalo sikhala ngoba siyibona ingozi. uNkulunkulu uthi noma esenhlawulile kube khona lento ethi awukodwa nokuthi naye wayenokodwa wakhe wathi lo muzi omncane bathi labazalwane 22 sheshisa baleka sheshisa balekela kulo muzi ke noma ngabe mncane wena lo mthandazo wakho noma ungabonakala ngathi umncane wenze lo mkhuleko noma ngabe ungazila ukudla uzoloku ukuzila kokudla ngo-12 usenilambile baleka yenza khona lokho ke kunokuba ungenzi lutho baleka. Praise the Lord. Hayi mfundisi ngiyakufunda iBhayibheli kwesinye isikhathi ngalisi ukuthi kuthini yenza khona lokho noma ngabe kuthiwa uzwe ukuthi kuthiwani funda baleka funda lona lelo vesi ungayeki baleka nokuphefumulo baleka ungemi. Praise the Lord. Baba hala boshala manje inamahasi ungayideleli into yenzayo ungavumela amaphimbo athi fana noma mfundisi ungafana kanjani naye ngoba nawe uneyithupha zakho ngizokhonza uNkulunkulu ngizomkhonza uNkulunkulu ethi uSathane awukwazi ukuthandaza awubheka umfundisi wakho ukuthandana yenza njengaye hayi ngizokwenza ngeke ukukhuleka ngizokhuleka khona lokho okuncane baleka Lothi noma ngabe umuzi ungabonakala ngathi mncane noma ngabe ungabona ngathi lento yenzayo idelelekile ukuze la uzokhonza baleka weza kama uSathane ngathi ngibathathu kulungile kunjalo siyabaleka phefumulo wami baleka glory to God. Thank you Lord. Hallelujah. Kithi zaNkulunkulu babaleka wathi ngingenza lutho ungakafiki khona bakufanele uLothi kube khona isitebhisi asithathayo wona lokukhuleka kancane ayenze khona lokho akufunda ivesi elilodwa akwenze khona lokho akubize enkosini akwenze khona lokho bizile ukudla ephuma ngo-12 akwenze. Haleluya. Noma ngabe ukhona kangakanani yenza baleka enamahuza namanje bahasaya enamahuza enamahada iyamahada. Glory to God. Kwenze khona lokho okuncane phuma baleka khona lokho okuncane kuzokusindisa khona lokho okuncane. Praise the Lord. Khona lokho nje. Yay. Thank you Lord. Baba mandaya mahasu lithi zikaNkulunkulu kabazalwane imizi yayisethathweni yayizochithwa yonke kwakufanele uLothi abalekele entabeni
ngoba imizi esethafeni izochithwa yonke. Praise the Lord. Intaba isho ukuthini bazalwane? Isho ukwenza izinto ey'kaNkulunkulu engenziwa abantu, njengokukhuleka. Abantu ababazi bazi ukuthi liwe ngeke bawufuna usizo thina sikhuphukele entabeni. Glory, hallelujah. Sakhentabeni menarabe salama shayena mahasia ena mahuda asihambi inyama asakhange thafeni thina sinabantu bentaba. Siyamaza sikhona uyena siphakamisela abasethe ey'ntabeni usizo lwethu luvela kuJehova yena wenzile izulu lomhlaba. Haleluya. Mahala behesu siya mahasia abantu abakhethafeni abamazi uNkulunkulu, abantu abakhethafeni abamazi uNkulunkulu, abantu abakhethafeni abakhuleki abazi ukuthi ukukhuleka unamandla, abantu abakhethafeni izwi likaNkulunkulu abalazi bayalimunya libehlule beliyeke. Abantu abakhethafeni abazi ukuthi ukudla iyayeba lelilanga lithi sikaNkulunkulu imizi esethafeni izochithwa. Mahasha lama ziyana mohesa lama wila mahaza lama anda. Glory, hallelujah. Hallelujah. Ungalekothi uhambe njengezwe, ungenzi njengezwe. Abantu abakhethafeni bahamba njengezwe. Webethi yonke imizi esethafeni izochithwa. Mandalabe salama ina mahuza lama. Jesus. Wathetha leyo mizi nethafa lonke. Bonke abasethafeni, bonke abamangamazi uNkulunkulu bazochithwa. Haleluya. Kuzoshiswa yonke into. Lithi zikaNkulunkulu bazane bathi wabalekela entabeni, wabaleka unothi, baleka. Phefumula kwethakini, phefumula. Baleka. Thank you, Lord. Lithi-ke phumlakhe wabheka emuva waba yinsika kaSawuli. Kunabantu asebefela ukukholwa. Ngani bazalwane ngokuthanda amathafa, uthanda yonke into elula. Yazi nje uma mfuthi bezosivusa ngo-5 ekuseni, inzima lento ngoba ufuna into enjani. Ngisho-ke mina niyavuka, mina nisihlasinda hayi kuthiwa sizile futhi namhlanje awungeke kodwa uphaya wami bafethu awungeke. Uthanda yonke into esethafeni, into engathi nobunzima ingengilunge fanele kuthiwa ngifunda uMateyu ngomqeda nini ayingeke ngcono ngamane ngibuka iTV. Wakhe phansi basobha imizi phansi izochithwa ngoba basethafeni abanankulunkulu. Thank you, Lord. Praise the Lord. Baleka. Yenze njani? Baleka. Halamosha. Enda makhuba naso. Noma ngabe kuthiwa bazalwane angibizanga mkhuleko, noma ngabe kuthiwa umfundisi akashonga lutho ngamkhuleko, ngoba ngibaleka ngencebo yami yaphakade ngizofasta. Engashonga umfundisi. Akashonga. Kodwa khona ngizozila ukudla, ngizokhuluma ngoba ngifuna ukukhuphukela entabeni. Hallelujah. Lethi balekela entabeni. Thank you, Lord. My God. Karasha. Apa baba.
Lithi uNkulunkulu verse 24. Khona uJehova wanisa phezu kweSodoma naphezu kweGomora isibabule nomlilo kuvele ezulwini wachitha yonke imizi yaKhethafeni. Bazalwane, akukhathalekile ukuthi abaKhethafeni bangakanani. Siba nenkinga mamgabela ukuthi esidemeni sakho kuzothiwa ngoba ususindisiwe uthwethe. Sekuphuma wena wedwa. Lama sibuka abazali kwakulothi unkosikazi wakhe amadoda amabili 4. Anjabona ukuthi babengakanani abantu eSodoma. Kodwa kutholakala kusinda abantu abangaka. uNkulunkulu lento eyinombolo akayisebenzisi. Isetshenziswa la emhlabeni ukuthi hawungeke mama umgazi kuthiwa uwe wedwa nje uphuma nje uye ngapha wedwa. Hawabheka amakhosikazi amanye ahleli. Bayeke baKhethafeni. Abazi ukuthi kunosuku oluzogugula bonke abaKhethafeni. Ngoba abaseThafeni uNkulunkulu abamazi. AbaKhethafeni uNkulunkulu abamqondi. Ngoba izambulo abanazo. Ngoba izwi kaNkulunkulu abalazi. Ngoba umkhuleko abawazi. Nokuthi ngelanga ukufast 3 hours ungadla bazi. Bazi ukuthi mayizinto zikuqaka nje kufanele uthathe imbuzi uyigimbe phansi. Basi lokho bona. Bazi ukuthi kufanele ubize umuntu ezofafaza igceke la enze yonke imigilingwane. Abazi ukuthi uNkulunkulu unamandla uyaphila eyedwa uma ukhuphukele entabeni. Hallelujah. Sengiyavala bazalwane. Lithi izikaNkulunkulu ke bazalwane, umama wakwakhe wabheka emuva waba yinsika kaSawuli. Kunabantu asebahamba bakholwa baze bafela umkhungwani okukholwa. Bathi bekhonza bebebheke emuva. Umbono lobuzane kwathiwa kuya ngabaleka akasabaleki. Akasezwa ngishizwi, izwi lingena ngapha liphume ngapha. Uma ngabe kushunyelwa uvele likhombe ethi kodwa uzwile sibani bani. Iza uNkulunkulu uthatha uselisa kwabanye ini ngoba uthanda ithafa. Uthanda ukwakha phansi. Lithi zaNkulunkulu waphenduka insika kabantu bazalwane kaSawuli. Asiphakame isikhuleke. Awu baba. Sengathona indlebe ngezwe. Njoba kuza onyu well order kwenzeka yonke into abantu bazoshintsha. Nabanye abefundisi ababaKhethafeni sebeshintshile, sebethwele, sebehamba befuna izinto zokugcwalisa amabandla ukuze bethole iminikelo. Kwenzeka into eziningi. Why bazalwane siphila kwi-injury time? I-injury time yokubuya kaJesu kwenzeka yonke into. Uma leli thafa sizolivumela kuzofika ezinye izikhathi ezizohlunga futhi bethi abantu kangisasikwazi wena ukholwa wasufaka imyika yezangoma sekwenze njani manje. Hayi ukuthi umfundisi owayewrong umzalwane ongafundanga ukwakhe entabeni. Alibonga igama lenkosi. Thank you Lord. Siphakamise izandla zethu. Mohashalamanda henda mohasolamanda karababahosalamanda rimahuza limahanda. Siyabonga baba usibizele entabeni yakhe engcwele. Baba ongcwele, baba omuhle.